Mahoso. I think, let me put it this way. With the meeting with the president, the best person to know what happened with the money, if there was money, where the exchange, who deposited, who was paid, and then the full amount wasn't given, and then it was later, is Phakelele Mthakathi, because it was the two of them that went to that meeting. So I think the perfect person to ask is Phakelele Mthakathi. Ask about Ngizwe, ask Ngizwe about Phakelele Mthakathi. He'll get the perfect answer there. For us, we can only take from what we're getting. But unfortunately, with the Ngizwe Mchunu story, I mean, we've been getting him swearing at us, all of that. It's okay, we understand. It's not easy to leave something serious like this. You know, we're not creating content while we're here. This is serious. This is people's lives. So I think the aspect or the time for content creation is over now. Now we're dealing with serious business. I think that's where we end with Ngizwe, because I think he had his time and the time is over. Now we're into serious stuff. Yeah. In Namanje, we mash and mash. Same thing applies. There's no way that Mina, I'm not a member of Mash and Mash, and never been the member of any organization. Yeah. No one can write a letter and say that's firing me. Yeah. In better uxotshiwe ba. Uxotshiwe yini? Ubani? Yeah, ile lesibuzayo. Kuthiwa usadinga ngale kwimashe ehlelwe imash and mash. Ngoba bathi bayasoleka mfowethu engathi impela uthatha amantshontsho ezimali. Amantshontsho ezimali akuphi? Zosomna ngihlala ngabala usuku nosuku. Yeah, nkabi yami. Now uthukiwe lapha niyothenga iPhone. Yeah. True. Kodwa uhlule ukushintsha ophaqa uyothenga iPhone unespace. Yeah. And then kwasathiwa khona okutholile. Yeah. Now lento le insult kaMongameli now lento leyo iyafuneka ukuthi sometimes i-address. Yeah. Ayi Mongameli kuphela futhi. There is no leader can go around carrying the bag of money. Yangizokuthini? On a portfolio with government or under oath, ephinde futhi abe ne position kwi-politics. Akekho umholo ngahlala ehlenyuka ephethe imali. Yeah. And leyo nto le abantu ba social media nabantu abafuna ama likes funa bayazi leyo nto leyo. Uma befuna ukuyixovela nje i-situation nokuyithule ungizwe abamthuke. Mina njengamanje angaze ngicela ukuthandwa abantu mina. Uyangizwa mfowethu? Angaze ngicela ukuthandwa abantu mina. Angihambe mina ngehlanganywa ngaphethe ama forms. Ngithi mina gcwalisa la usayine la uthi uyangithanda. I don't have membership. I don't have love and heart and likes and is the friend to a press itupa who comes ukuthi uyangithanda and I want to appeal to whomever believe to the nonsense ukuthi mina I'm involved in corruption, I'm a sellout and into ngiyenza and kuyiqala lokhu ngoba mntakababa izoso ngikutshela iqiniso lonke neqiniso lodwa ibhlungu lento yokuthi mina ngitholakale ngincengiwe futhi nami ngisibona futhi isidingo sokuthi ngisondele ngasondela kwenyakazi umkhumbi kwenyakazi iNingizimu Afrika kwenyakazi eAfrika kwenyakazi umhlaba wonke kodwa i-contribution yami mase ngenzile awukho nokuthi umhlangano ngawubamba na whomever and angaze ngicomplain ngalutho wherever they are akekho noyedwa owazi account yami angaze mina nginama organization mina enginawo inePinca Foundation nginamanye ama organization anginawo enginawo enginawo kodwa I submitted to Mash and Mash for one thing ngoba we can't confuse people. Uthema iqhamuka indlumdlumu ifika indlumdlumu lapha base
beba yilento le yabo ngisho kufika ama-poster sethiwa mina sengiyile yanto sengifakwe lapha isithombe sami ngithi mina umfowethu yabona Yeah. sengiyinsizwa nsizwa ngithi mina anginankinga ngapha thiwa imali ngithi mina anginankinga Yeah. ngathi yangizongithini asengibambe memothini Mana washo uJacinta wathi bakufonela wena kodwa wena uthi awuyihambile izinto lezo. Ngiyakhumbula nje enye imashi noma enye meeting yayibiziwe laphana kokuyothamentulo noba. So abantu baba nama-question abantu ukuthi hawu ungizushiya kanjani ngoba naye uyingxenye yabantu abaphambili uma kusuke kumasho. ngangishiwo ngoba ngilunga lomphakathi angithi bona abanama foundation Yeah. mawuzobuka ipishi kaNtuli Yeah. izithi uKosikhona ndabandaba insizwa yomsizo foundation Yeah. Jacinta Mash and Mash and Mash Yeah. mina ke iphi organization engirepresentayo Yeah. manje ke usho ukuthi makubizwa mina kufanele kubizwe wonke amalungu omphakathi I'm just an ordinary member of the society as an ordinary member of the society. How do you fire an ordinary member of the society? What are you fearing? Usabani? Ngoba mina if mina ngifuna ukukhuluma manje. Yeah. Ngakhuluma kudeleka indaba. Yeah. Ngizwa? Yeah. Ngiyazi qhawe. Yakutshena. Yeah. And then mina ngizoyisho into yodwa nje. Yeah. Zingane lezi. Yeah. They don't know media space. They don't know politics. They don't know anything. Wawayibona account yami online. Account. Ayisicela izandla zokusebenza angangumone mina ngenza leyo nto. Yeah. Wawayibona account ye-Mash and Mash online. Wawayibona account ye-Msiza online. Wawayibona account kwangizwa online. Zero. No. Kuza namhlanje. Thiwa kufanele kuphenywe ilunga lomphakathi. Kulungile. Akulungile bafana bakithi ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela mina. Kodwa mina ukube kwaZulu. Yeah. Kunesibaya. Yeah. Isibaya lesi esasikhona kwaIsrael. Yeah. Nalapho okwazalwa khona uJesu Kristu. Yeah. La ukuthi umuntu onamanga noqinisileyo angene esibayeni. Kodwa ngiyathemba mina ukuthi uDadewethu uyathandaza. Futhi ngimbone enkonzweni. Yeah. Ngicela khomba intaba engakhonjwa yimina. Sinyukela kuyona intaba. Bese sibone ukuthi uneqiniso phakathi kwami naye. Ubani yokwehla entabeni ongenalo iqiniso osala khona. Usala khona. Ileyo nto mina ngiyifisayo ngoba sengikhathele mina ngoba I've contributed so much to the nation. But I'm continuously being insulted. And continuously being undermined. And it's not a new thing to me. Even to the Pink Nation industry, into the Maskandi music. Yeah. Hey, but mina khona So manje, and then kuyo yonke leyo nto leyo kumina isingenze ngavele ngabanami yangizongithini. Yeah. And I'm allowing to the whole society to think ngayo yonke indlela abacabanga ngayo, to criticize me and to scrap me to their core. And whomever want to delete me and to love me, I don't care. Yeah. Yabona? Yeah. Ngoba angazi mina ngigcwalisa ama-forms okuthandwa. Yeah. Umuntu ongangifuna kangiyeke manje. Ungaphinde ungithande futhi. Yeah. I came on earth alone. Angazi ngibe ngishona yiwele eNingizimu Afrika. Ngafika ngedwa la phezu komhlaba. And manje and I will die alone. And I will be buried alone in my grave. And I'm telling you right now, ukuthi uma ngabe ucabanga wena ukuthi mina I'm a sellout, it's on your own. It's on your own. Mfethu yazi bafethu kubuhlungu ngendlela kubuhlungu ngakhona mhlawumbe abantu abazi indaba ezitha ne ukuthi even ikhali lasha namanje alikakalungi ne.
So lezo imali bafethu ziqhamuka ipheli kuphi? Khuluma abantu Bafethu abahamba ngemoto ezisabekayo. bafethu lawo mamiliyoni bafethu afike eshoniphi Khuluma abantu bafethu. abahamba ngama-mansion. Ukhuluma abantu engathi mangikhuluma ngama-international investment akubona manje Bafethu, hayi. kodwa kulungile. Hayi bafethu, Ngibonga into ngeke eyodwa bafethu, mina. ngeke bafethu, Ngibonga uNcamalala. ngeke bafethu. Ngiyakubonga baba Mongameli Jacob Zuma. Kuhlakale bakho. Ngizogcina lapha ngoba indoda eganiwe njengami eyazi umuzi hayi ethi safisa ukuganwa ethi ngizonibiza mhla ngiganwa ikhuluma ize yomamade Yeah. mina ngiganiwe Ncamalala Zuma kunzi yakithi enkandla Mongameli wezwe laseNingizimu Afrika ngiyakubonga ubuhlakali bakho nokujula kwakho uthi ukhuluze leya nkunzi ebisondele ebhodweni le-MK Ayivale qhawe. Wayithi? Vala qhawe, vala. ngoba bese kuvele sokunakela Vala qhawe. mina ngiyazi Hey bafethu. nabo labo bangihlaselayo Vala mina qhawe. ngiyazi Vala qhawe, vala qhawe. Amalala umdala Qhawe vala qhawe. futhi umdala ngamanga Hey vala qhawe. ngelinye ilanga uyokhuluma Vala qhawe. wangifundisa baba wami ukuthi kuyamenyezwa Mm. kodwa agcine engenzekanga Vala qhawe. mhlambe ke mina ngigcina ngenzile ngelinye ilanga uyokhuluma Hey vala Amalala. qhawe. Sholosi bese ngithi egcineni dadewethu Tuthuzile I love you. Can you give the kiss? Tuthuzile Zuma, I love you. So niyathetha nabantu bakwaMatshamashi. So bafethu kubuhlungu kanjalo Kubuhlungu. ne. Yeah bafethu. So ukuthi abantu bafethu kunzima. Yabo kunzima mfethu ukubuka umuntu ekude ne. Then ubuka umuntu umazi neseduze ne. Bafethu. So nabantu bajwayele ungibuza ke bafethu ukuthi ngempela ne. Shuthi imali ngempela nidlile niyayidla imali, niyadla imali kabani, nadla imali kababa bafethu. Abafuna unive. Guys hey bafethu. Ukuthi animazi lombhemu lona yabo njengoba nginibekele isibonelo esisodwa nje sokuthi umuzi lo washaya kumanje awukazulunga ne kodwa amamiliyoni maphi lawa ahlele ekhonjwa kuyena Kuthiwa khona. maphi lawo mamiliyoni awasebenzisi ngani mangaba khona ne so bafethu yabo ibhlungu kakhulu ibhlungu bafethu ibhlungu lento eniyenzayo but ke Yenziwa ngelinye ngubani? ilanga ne ngelinye ilanga bafethu mhlambe kuyoba right ne Right. yeah Ngobani abenza lento? no everyone Nawe uyayenza nje. no Ephathule ejekile. ayilava na uphaya lo Into endiyibuzayo mina yi-association kanye ngabantu. Because is it Oh, much unalo and much ulwazi. okanye ngabantu? awunalo Yazibuzela. ulwazi ne Yazibuzela nyhani ke umuntu ongayaziyo. Yazibuzela uba yi-association okanye ngabantu abakwa-association. Andiyazi. Yabuza. eyasazi vele nathi sizwa yena No. Mawubuza bhuti mina ngizokutshela nje nawe mfowethu njengoba uwenza izinto ezinkulu kangaka